Bengingazi ukuthi lo mshini yakhona ukwenza ama-freeze ithiyo kodwa yasisebenzisa yo. Ya yasebenzisana but uyayenza shem. Yokuthi if kade sinemali yokuthenga lona vele yabo. Uphi ongasomanywane? Yana lo yasebenzisa yo. Ya lo yasebenzisana. Automatic inking iyadula but yenza fast ke yona. And vele yenza fast lokhu. Amanye ayabhoboka, amanye ayawa. Automatic yona. Automatic ingcono but isothi. Yeah. Uno maybe soba nayo. Yes, siyabe senza ama-frozen. Maybe sogcina siba nayo imali sithenge umshina lo wento. Yeah. Automatic. Kodwa lokhu. Maybe sokujwayela. Yeah, maybe sokujwayela kanje le flavor kade siyenza yiphi? Yasengikhohliwe. Lena iguava igranadilla. Igranadilla. Awomile amaphepha. Awomile. Eyaqinile phela for ukuthi awulokhu zama-frozen. So mangazaye ngaqale ngathi ngiyalichuka so lebe liqinile. Yeah. Wala qinile impela. Ukuthi ngayi automatic machine ufaka kuphela I'm sure automatic machine should yazimixela konke nama ingredients umuntu uyathela kuphela imix aphe kamnandi dalute kahle kahle ifake lapha ivali jikele ngale. Lokho kuslow one by one. Yocabanga. Kodwa patience. Automatic futhi yadura. Ayadula ngizobe sithi kubo 60k. 60. Yeah, ngezwa umunye umama esithi 60,000 rand automatic machine yokwenza ama-frozen. Ama-ice. Kodwa vele yasizani kodwa yadura yo. Ayadula shem, that's why sebenzisa leyo manual but akufani nokuhlala. Yeah, umuntu uyaphila into yabona uzenzele nje ama-frozen akho. Yeah. Usithengisele nawe ngoba 2 rand 1 rand. Yes, sizijwayela maybe sizinathi sithenge i-automatic. Yeah, unozi kungenzeka sithenge konjani grade 1 manje? 5. Yeah. But ubona ukuthi uzopasa in grade 5. Yeah. Usho ngani? Mangaze ngiyafeyila. Akwazi wafeyila vele sensoba nguwe? Yana. Hawe genius phela manje ungakhulu uzoba yini? Ngicabanga kahle kodwa into engiyicabangayo but wathi ufuna udokotela mos. Phela since yabo bansoka imanje saba. Abanye kusoka abantu. No, uma ungudokotela you can specialize kwezinye izinto ozifuna. You can specialize kwezinye usho ukuthi wena you can't awusoka abantu yenza ezinye izinto as long as ukuthanda uba ngudokotela. Okay. Ngiyabona. Yeah. Kulokuthi ukhule nawe uyenza ama-frozen anto yabona. Lelo wena ukhulu yenza into ezi-different ayikho nto ukhulu uhambe ngeskuta udeliver bekubiza ngovelaphi. Abuyenzi wena velaphi ngeke shem kumbe sebesithi wena ama-freeze. Sacela i-freeze ithi wena. Ngono bethi Dr. M yabo. Nawe uyabona dignity. Dr. M besacela ukuwashela imoto yakho. Yabo. Yeah. Ngasinikeza noma imali into onayo Dr. M. Not ukuthi wena velaphi. Suka lesikuta. Suka lesikuta sakho kabona Kodwa vele yaqina. Yabona aqina ama-frozen. Sijwayela abantu ngasebejwayele nakho ukuthenga la. Yeah, let's hope so. Iyasebenza nayo le solar le. Yeah.